Sikhule ekhaya sihlupheka kakhulu kumina noma. Mina ngokwami ngangicabanga ukuthi isizathu sokuthi sihlupheke kanjeyana it's because uma bekade umvelokazi. Uma na ngelinye ilanga angihlalise phansi angitshela ukuthi mntanami ukubone le ekhaya ukuthi mhlawumbe noma ukudla sisuke sinako okuqhamukile kodwa lokho kudla lokho kuphelelezeni kuvelane nje kungabikhona. Ngithi mangihlezi ngiyibuza angitsheleke ukuthi ubaba wakho ngiyamzonda ubaba wakhe elele emathuneni. Ngiyamzonda lo u-R phela umuntu obizwa ngokuthi urubbish. Athi ngiyamzonda lo ubaba wakho mina ngamshada nje ngimbona kuyisiqumqumu sensizwa into egcwele kanti umuntu unotikoloshe le ekhaya ukudla okuncane esikutholayo sincintiselana notikoloshe bayasikolodela bayasincintisela thina sesithola sidla okuncane bona badle ukudla okukhulu. Abantu abaningi otikoloshe ibona balethela imali kodwa thina le ekhaya ibona basenzela amabhadi basenzele ngisho nokuhlupheka. Mntanami uyabona lapha kaMhlongo ngaphesheya lo muzi lo omkhulu ngaphesheya vele umuzi wakaMhlongo ku-opposite nasekhaya uphesheya kwasekhaya mengihleli ngihleze ngibona kaMhlongo bakwethu. Uyabona kaMhlongo mangabe kuyogroswa kufika ibhaki ilayisha isaka elikhulu lashukela, ilayisha isaka le-rice, ilayisha isaka lempuphu, ibhaki ilayishe nje ukudla okuningi. Phela lapha kaMhlongo bekade kuwumuzi omkhulu kunamadodana, amadodakazi, namakhosikazi amadodana, mase kuba nobaba nomama. Beneyinkomo eziningi kaMhlongo. Ngicela ukunitshela ukuthi umama angitshela athi uyambona uMhlongo kwakumele ngabe ushade mina. Uyangibona ngihlupheka kanje ngabe ngishade nesiqomama ekuneyinkomo ezigcwele igceke. Ngabe lokuya kudla okungena ngebhaki kuzofida nina abantwana bami. Bheka manje nginengane eyodwa because ngashada nomthakathi ubaba wakho uSibiya. Mntanami ngizodinga ukuthi wenze into eyodwa. Uhambe uyosiphindiselela lapha kaMhlongo kunkosikazi lo oshade nomhlongo wangithathela umhlongo. Ngizocela ukuthi uhambe uyongiphindiselela. Ungiphindiselele ngokuthi wena ufike ushade nomhlongo. Hawu ma ikhehla lingaka umhlongo. Mntanami ikuphi okungcono ukuhlupheka nokuthi ushade nexhiliba lekhehla. Lingcono ixhiliba lekhehla lizokwenzani uzoyihlalela kamnandi wena lapha yana uyidlele kamnandi. Uyabona amasaka angenayo amasaka okudla wena ozobudla leyo yamasaka. Mase mntanami uyangicaphunela phela ngisho ngizobe ngumother in law. Ake bakwethu sisebenzeke istrategy bekade kunonkosikazi omusha ozoshada nendodana yakhona lapha phesheya kaMhlongo. Ayibafethu ngicela ukunitshela ukuthi lo nkosikazi ngivelane nje ngisho manise naye ngimtshela ukuthi ngicela ukuthi ngiyoba umakotshana wakhe. Athi hayibo ngithi ayingeke uright umakotshana mina ngiyakwazi ukupheka ngipheka kahle emzini bayokuncoma ngiyakwazi wena ukuthi ibhodo awulishayi. Ngifike ngiyoba umakotshana kaMhlongo. Ayibakwethu mengifika ngibe umakotshana kaMhlongo ngizenza isikhwishi into ephekayo into eshaya amabhodo angqanqayo ngipheke ngisho noma salad ngiqobo makabishi ngiqobo carrot ngenze oJohan 14. Ngicela ukunitshela ukuthi ngenze no cream spinach into abangakaze bayibone. Yebo uflower bebenabo ubisi bebenalo ngoba bekade beneyinkomo. Ngithatha ispinach ensimini ngiqobe ngishaya icream spinach. Hayike bancoma abantu ukuthi hayisifike lo omunye umakoti lo nomakotshana wakhe ibhodo bayalishaya. Ngicela ukunitshela ukuthi phela umakoti akamweti ubabezala bekumina engiyoweta ufather in law walo muntu engizoba umakotshana naye. Ngicela ukunitshela ukuthi indoda mengiyifica iyodwa ngiyodunusa Nkosi yami uyakwazi ukukhohlakala kwamakhehla nezinye lodwa liyongiphansa khona lapho ekuduniseni kwami ngizoliserve because liyabona ukuthi sisodwa sobabili. Ake bakwethu sahlali sisu dudlu kumina sengimithisa ubani ikhehla leli eligugile elinonkosikazi naye vele unkosikazi ongangoma wami wayefunda noma wami esikoleni. Kuthi mangabe sengikhulelwe indaba ikhulunywe umndeni ukuthi hayi kusho ukuthi ke akabe unkosikazi wesibili ngoba phela usemithela ikhehla kuyacaca ukuthi uyalithanda ikhehla. Ake bakwethu ke sengiwunkosikazi wekhehla ke angisho lekhaya kuneyinkomo eziningi bafethu. Ngicela ukunitshela ukuthi le inkomo lezi
ikhehla ngiyajabula, kunobisi, kunokudla manje okungenayo okuza kumina straight okuqondana nami kuphela. Kuyafika nje kwabafanyana abancane kungilethela ukudla, amasaka e-rice, isaka lempuphu. Kumnandi, ngiphila kamnandi nekhehla, kumnandi impela sengingena amaphilo noma sengiyamcaphunela. Uyabona ikhehla belingiphethe kahle, bekade lingithatha iy'ngubo ey'nkulu, iy'mfucamfuca, mina into engangiyibona ngiphathiswa ngayo emzini yabantu. Into esingakaze thina silale ngayo ekhaya ngoba sasilala ngesiqhugwana seragana. Ikhehla lingimfucamfucaze ngalozo y'ngubo bakwethu, ngifudumele ngiqanda lekhehla. Yezwa, ngiqanda lekhehla bafethu. Ake ngicela ukunitshela ngiqanda lekhehla kanjalo. Hawu, ngiphuka umoya, ngiphuka inhliziyo, ngibona iy'nkomo zihamba. Hawu, inhliziyo yami yaphuka phakathi. Sengithola ukuthi iy'nkomo kwangasizona ezale ekhaya kaMhlongo, kwangasizona iy'nkomo zekhehla, iy'nkomo bey'sisiwe. Iy'nkomo bey'sisiwe kaMdlalose abahlala ngaphesheya komfula, baney'nkomo ey'ningi. So iy'nkomo zabo bayiletha la ukuze bashere amadlelo, zidlele la, shuthi yisisiwe. Uma ngabe iy'nkomo yisisiwe usuke ugadela umuntu, wena uphuza ubisi. Uphuza ubisi uyinakekele iy'nkomo, nje shuthi wena ubhenefitha ngobisi. And iy'nkomo beziningi iy'nkomo zakaMdlalose. So nje lekhaya ubisi beluluningi in such a way that kanti ikhehla imali kade lingondla ngayo belithatha ubisi lilithengisela abantu ngamagalani, mase lithola imali or ukudla in exchange, lithengisele umuntu onesitolo lolu bisi oluningi. Umuntu onesitolo alithengisele umphakathi, mase liba amaso olunye izaqheqhe, mase lithola amaphili empuphu, konke lokudla kwakufika kuphume esitolo, oma-tin fish nani nani. Mina ngitshela ukuthi imali yekhehla, kanti ikhehla lisuke lenze i-exchange ngobisi. Guess what-ke, iy'nkomo azisekho-ke manje, ubisi alisekho. Ukudla okwangena kwaqala manje kwangabe kusangena. It's when I've realized ukuthi umuntu owenamandla kulo mshado wekhehla nonkosikazi wakhe, isalukazi sakhe. Isalukazi because isalukazi sasinamandla, sasilima emasimini. Not ukuthi isalukazi because ungangoma wami. Welima emasimini, aqebedula amasimu, ahamba yothengisa ey'mpeshenini, ahamba yothengisa emakethe, enendawo yakhe emakethe ayothengisa. Aziwa isigodi, edumile isigodi sonke. Kubonakala nje ukuthi lo muntu lo u-business minded. In such a way that ubehleze engekho njalo ekhaya. That's why ikhehla nje mina ikhehla bese kuwumuntu wami full time. Bese lilalela kwami. Futhi noma efikile angabi ne-jealous because yena nekhehla bese belala embhedeni ehlukene. Ayiba kwethu ziqaleke manje ijika izinto. Ikhehla selingilethela iy'mpuphu nama-rice ngeyijumbana. Abasekho labo tin fish ekade ngibathola. Angisawatholi phela ama-tray e-chicken, ama-tray e-chicken, ama-pieces awasangena ama-pieces kwami. Into kade ngumlungu yona ngipheka nge-Prima stove. Angisawu-afford uparaffin we-Prima stove. Sekumele ukuthi mina ngibasa umlilo. Ngisho nosikeni wosikeni angisawu-afford uparaffin kasikeni. Sekumele ngibase phansi, ngibase umlilo. Ubani ozoyakotheza? Angikaze mina ngitheze. Ngizoyakotheza kanjani because ekhaya thina sasithezelwa imkhovu. Ubani osezongithezela la? Ayike shuthi ngidlala ijumbana zama-rice nempuphu engilethelwa yikhehla. Shukuthi isalukazi sekhehla sithole unkosikazi wekhehla ezwe ukuthi ikhehla liyangicaphunela kulamasaka, liyangizavunela amasaka egrosa alekhaya. Igrosa esuke ithengwe yisona isalukazi. Ngicela ukunitshela ukuthi isalukazi sashintsha orawundi ukuthi kube yibona ababayinqolobane ihlala khona lokudla. Safika nje nesigixagixa sakhiye ingidi, sayishaya lapho. Ukhiye wengidi wawuhlala emqaleni wesalukazi. Awu, yeheni wamadoda, zangibhedela izinto. Phela mina ngangitshela ukuthi sengizophila butebo, ngizophila kamnandi. And uma wayethe mangabe ngifika kulomuzi, kumele ukuthi ebusuku mangabe belele because itoilet belile phezulu. Ngihambe ngiphume ngiye etoilet. Mengiye etoilet nje ngihamba ngiscout, ngibuke emarumini ukuthi ubani osakhanyisile, ubani ongalele, ubani ovukile. Niyakwazi ke emakhaya ukuthi kuba mnyama ebusuku.
ngihambe ngiqalaza ukuthi ubani olele ubani ongaleli. Ngicela ukunitshela ukuthi bese ngazi yonke into yasegcekeni ukuthi ubani ulala nini, ubani akalali nini, bese ngazi yonke into. Icebo likama lalithi mangabe sebelele angihambe ngiyovulela inkomo eyodwa, ngidedele ihambe, yena uzothumela abafana bayithathe siyintshontshe lenkomo, sihambe siyise ngaphesheya komfula siyoyithengisa khona. Guess what-ke mina mengifika ngathi ngizovulela inkomo ngibanjwe. Maseke ngiphuthelwa umbuso ongaka. Ngathi uma waba nesikhathi sakhe sokuthi abangamadoda wahluleka, ufuna ukuzongisebenzisa manje mina ngidlela umcebo wakomhlongo, ngihlukene nezimpi zale emandulo, izimpi zakudala ngakazalwa ngisho nokuzalwa kuba ngamasoka. Leli soka manje lingelami. Shukuthi sengiyayisola-ke manje ukuthi if ngamlalela uma ngiyikhiphe inkomo eyodwa once a month njengokusho kwama, ngabe thina hlapha ekhaya sisorted, ngabe si-right. Sengizokhala kubani-ke manje because ngamosha phela izinto phakathi kwami noma, sengizokhalela kubani because bese ngimxavunela nje lokho, futhi nakhona ngikhipha amagama ukuthi awungiyeke wena ngihleli kamnandi kwami, ngihleli kamnandi emzini wami. Uyayi-understanda leyo vibe leyo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngibuyeleke manje phela umzali wakhe akasoza kulahla. Ngiyokhala-ke manje ngisho ukuthi hayi indlala ibhokile. Indlala ibhokile laphayana, iy'nkomo kwangasizona ezalaphayana zayisisiwe kanjani manje impilo isinzima. Athi ngangazi vele mina ukuthi iy'nkomo zisisiwe laphaya. Ngangazi ukuthi umuntu onamandla ofake ukudla laphayana uSophia. Shukuthi phela umnakwethu lona uma usambiza ngegama ababebizana ngale esikoleni besafunda oform 4 ngoba phela oma baphuma koform 4 ngezikhathi zabo esikoleni. Angitshela ukuthi umuntu onamandla kulela khaya uSophia, ingakho mina ngangithi khipha iy'nkomo sithengise iy'nkomo. Khipha iy'nkomo sithengise kuze kufike isikhathi la sangazi khona ukuthi iy'nkomo thina sesiyi-sorted noma zingaphendela emuva sesiyi-sorted. Ngabe ubuyile manje awukubheke nje ukutokutwe yikhehleni nezinye elilodwa. Ulambele ekhehleni, ngabe si-right manje, ngabe usubuyile ekhehleni. Kodwa ngizokhala kuwena, wena usuthi kwakumele ngenze kanje. Ithini-ke isolution njengoba sesisenkingeni njengale? Uma athi lalela mntanami, ngizodinga ukuthi ubuyele lapha emzini wakho. Isimo sesisoba ngcono-ke manje. Uyabona le y'lwane zale ekhaya, ngizokunikeza ezinye zakhona. Zizokusiza ukuthi uhambe uyovuna, uyontshontsha emahlathini or emasimini kamnakwenu, emasimini kaSophia. Uzothi mangabe untshontsha angeke bakubone. Lezi y'lwane lezi izona ezokwenza ukuthi bangakuboni. Ngithi ngiyasaba nami ungene ebusuku emasimini, what if ngishawa yinyoka? Athi kumina hayi khululeka, akudingakala ukuthi uzungene ebusuku, uzongena emini nje kabha, akekho umuntu ozokubona. Angisho emasimini igate lokungena emasimini lingakuwena, so uzongena ngakuwena, ubani umuntu ozokubona. Ngempela-ke bafethu, zifike-ke iy'lwane manje ekhaya, zifike iy'lwane emzini wami kaMhlongo. Ngihambe-ke manje ngiyovuna emini kabha emasimini, ngihambe ngiyovuna. Kanti angibuzanga elangeni, ngiyovuna nje. Unkosikazi kaMhlongo phela umnakwethu isalukazi lesi siplane ukuthi siyohlakula emasimini. Ayi bafethu ngabanjwa red handed. Hey sadini isalukazi. Ungifunani wengane kaDokhasi? Shukuthi phela uDokhasi igama babebizana ngale esikoleni. Ungifunani wengane kaDokhasi? Ungifunani? Ngikuyekile wathatha indoda. Usuzofunani emasimini ami? Ufunani emasimini ami manje? Ngicela ukukutshela ukuthi izalukazi phela ezeyifithe eziqinile ezilima amasimi sagxuma engathi iChina lizoshaya ukarati. Sizogxuma sizongihlwitha ombila baso, sizongihlwitha imfino namathanga aso. Ngangifake kwinto ubhaskidi sagxuma isalukazi umlenze wagquma wandiza phezulu. Hayibo mina ngi-expect ukuthi lo muntu uphathwa i-arthritis manje uphathwa amadolo, kodwa umuntu nje wandizisa okokhozi, wahlala gqozo kumina wangiphuca ubhaskidi. Indlela angiphuca ngayo ubhaskidi yangivela neyangiphusha, ngawela phansi, ngawela eduze negeja lakhe owayelilahle lapha. Ngamtshela ngathi buyisa wenkosikazi uMhlongo, buyisa weSophia, buyisa lo bhaskidi la kumina, buyisa lokho kudla ngiyofida abantwana bami endlini.
Aphendula uSophia umnakwethu athi uyabona uDorcas ngamhlula ekuqaleni, ngamhlula kudalo, ngamhlula emaphakadeni. Wena buyini, buyintuthane nje engizovelane ngiyipitshize. Ngicela ukunitshela ukuthi ngavelane ngavuka ngalolo geja. Ngavuka ngegeja, ngathi ngithi ngiliphosa kuyena. Hayibo igeja lamshaya igeja, lamshaya lacishe lamkhipha indlebe, lamngcwista indlebe. Ibiyini indlebe esikekile. Ngicela ukunitshela ngalithatha igeja ngalishaya ekhanda, lamgubha ingozi la ekhanda. Ngicela ukunitshela ukuthi iy'ngane zasezizwa kumsindo sekuzolanyulwa-ke manje. Sekuzolanyulwa, kodwa kulanyulwa nje mina sengilahle phansi kwageja lelo, sengihambe nobhasikidi uselele phansi lo ushayekile. Ngihambe nobhasikidi wokudla ngendlini. Wathi angaphaphama ememeza uSophia. Weyise kaMlu, weyise kaMlu, uyabona isiqalekiso ongilethela sona la egcekeni kwami ngongilethela unkosikazi wesibili, unkosikazi wengane, ingane owawujola naye e-high school enahlukana naye, wangitshela ukuthi nihlukene wangizeka. Uyasibona isiqalekiso siletha la kwakho, mina sengilwa nengane, awubheki ingane ingishayile. Ngicela ukunitshela ukuthi uyise kaMlu wevelane ayihlekele nje, yabona izimpi namafight nomsindo owenzakala egcekeni weyihlekela yena uyise kaMlu. Sho ukuthi-ke wathi ukulalalala uSophia ngalozo y'khathi umnakwethu phela wathi ukulalalala phela esathoba amanxeba elimele ney'ngane zakhe zimthoba amanxeba. Ngicela ukunitshela ukuthi owami umyeni elami ikhehla lathola ithuba lokuthi lintshontshe ukhiye lo ulenga emqaleni phela wakhe uSophia unkosikazi walo. Lantshontshe ukhiye uSophia ngoba phela belala ama-hours elimele. Lantshontshe ukhiye ulenga emqaleni lahamba ikhehla layovonga amaplastiki amaningi oshukela, ama-rice, iy'mpuphu. Langivongxela ikhehla, langitshotshela ngisho noma-tin fish, langitshotshela kwasani. Leza nako ukudla kumina. Ngihambe-ke mina ngibuyela kuma ngidiniwe. Uyabona ley'lwane lezi zakho ngilethele zona laphayana zingincintisela ukudla kuphela. Ngizocela ukuthi uyithathe uhambe nazo. Zingincintisela ukudla kuphela ngoba manje inkinga le nginayo. Ngihambile ngayovuna emini kaBhanje ngoba wawushilo. Ngabanjwa wangibamba unkosikazi kaMhlongo. Athi uma kodwa ubhasikidi awuhambanga nazo. Awuhambanga nawo, izona iy'lwane lezi ezikusizile ukuthi ukwazi ukucosha igeja ushaya unkosikazi kaMhlongo. Awubheke nje usuthola ithuba lokuthi uMhlongo antshontshe ukhiye ukwazi ukuthi uthole ukudla ofishi ukunje ulala unambitha mntanami. Ngithi ma awungiyeke ngokulala unambitha, awungiyeke ngokulala unambitha. Ngifuna uzolanda lezi zinto zakho, uzolanda labo tikoloshe bakho because okuncane engikutholayo bayangincintisela. Athi umama kumina, mntanami njengoba labo tikoloshe sebechamile kuloya muzi, sebeshishitile bashishite emagcekeni aloya muzi, kusho ukuthi sebemake i-territory yabo. Once utikoloshe ungashishita umaka i-territory. Okay, ukushishita sho ukuthi ukuyikhulula iSwati leso. It's just that igama lesiZulu it doesn't sound okay, so that's why ngisebenzise leSwati. Athi once utikoloshe washishita emagcekeni sekuyi-territory yawo, angeke ngisakwazi ukubathatha labo tikoloshe. Labo tikoloshe sekuwotikoloshe bakaMhlongo, babheke wena ngaso sonke isikhathi njengoba ukaMhlongo. Ayisekho enye into engizoyenza, sebazile lo khaya, sekuyikubo lapho. Kodwa into ekumele uyazi-ke mntanami ukuthi labo tikoloshe bakhulunyelwe. Ngakhuluma nabo uma ngabe ngibathuma ngibaletha lapho. Wena kumele wazi ukuthi kuyomela ukuthi njalo uhluphe unkosikazi kaMhlongo, uhluphe uSophia. As long as ungamhluphi uSophia, labo tikoloshe labo bazojikela wena, bahluphe wena. So wena umsebenzi wakho ukuthi uqhwaqhaze, uba ngumsindo, akube nomsindo egcikeni. Akuhlezi kune-chaos egcekeni. Iwona msebenzi engakuthumela wona lapho kaMhlongo mntanami, ukuthi uyohlupha. Wahluleka ukuhlupha labo tikoloshe bayolala nawe ubusuku nemini. Sengiyabona mama, labo tikoloshe kwangasibona bababa. Uwena womthakathi kwasekuqaleni kwasemaphakadeni. Athi umama ingane yomthakathi yini? Umthakathi. Ichwane lenyoka yini? Inyoka. Siyafana mina nawe singabathakathi. Wena walisukela kuphi ikhehla elidala kanje wahamba uyolidunusela walala nekhehla. Mina nawe same WhatsApp group. Sisikwe from the same cloth. Siyafana mina nawe.
Zaqala-ke iy'nkinga-ke manje, iy'nkinga zangempela egcekeni likaSophia. Zaqala iy'ngane zikaSophia zingenelwe umoya wokuhayiza. Zigula ubuthaphuthaphu, kuthiwa kuzoyiswa emasontweni because kaSophia bebekholelwa esontweni kakhulu. Bahambise emasontweni ziyothandazelwa iy'ngane, ukuhayiza kuthi ngila. Iy'nkinga zithi ngila. Lapho ikhehla alinendaba, zithi hayiza iy'ngane lizihlekele nje ikhehla. Lapho uSophia uyamemeza egcekeni, wayiletha inkinga lekhaya yise kaMlu, wakuletha ukuhlupheka yise kaMlu, washada ingane kaDorcas. Ubani ongazi ukuthi uDorcas umthakathi? Ngisho nomyeni wakhe wamshiya, emshiyela yabona labo tikoloshe bakhe, wahamba wayoshada omunye umfazi. Just Maria ma, mina ngazi ukuthi ubaba washona, kunethuna egcekeni, indunduma yomhlabathi. Uma angitshengisa ukuthi ithuna likababa leli. Kanti kuthiwa ubaba wahamba wayoshada omunye unkosikazi because uma ewumthakathi. Cabanga ngoba mina umuzwa kababa angikwazi, wangitshela ukuthi nje umndeni kababa wathi awufuni ukuthi usibone. Angikwazi kababa, ngazi nokuthi kabani isibongo. Ngicela ukuntshela ukuthi zikhuleke manje iy'ngane zami engizale nekhehla, ziyakhula iy'ngane. Sigcine isalukwazi sishonile nekhehla lishonile. Amasimu ashile-ke manje. Amasimu ashile because bekuyisalukwazi esilima amasimu. Ziqhubeka iy'ngane zaSophia, ziqhubeka nempilo yazo because uSophia bekade eyifundisile. Angisakwazi manje ukucela ey'nganeni zikaSophia because bezingibona ngihlezi ngihlukumeza uma wazo. Nje in fact zona zazifuna ukuthi zingibone ngiphumile kula masango akamhlongo. Ayi bakwethu, sengiyahlupheka-ke manje, ngiyahlupheka. Iy'ngane zami ziyahlupheka, seyikhulile. Uma ngabe kufika abantu bezoqasha iveni eqasha abantu, ziyasala, kuqashwa bonke abantu yisali. Iy'ngane zami aziwathola amatoho. Sihluphekile nje, singabantu abahluphekile. Isiqalekiso sedlulele ngisho nasey'nganeni zami. Yo, ngaze ngasi-inheritha isiqalekiso saphakade ebantwaneni bami. Ngangithi mina ukuhlupha unkosikazi wakaMhlongo ikona okuyongisiza empilweni ukuthi ngichokele iy'ngane zami zibe yiy'ngane ey'fundile, iy'ngane zami y'phile impilo engcono. Kodwa lokho kuchokela lokho angizange ngakubona. In fact, ngazilandela ngayihoshela isiqalekiso esingunaphakade because asihlupheki go nabantwana bami. Ngisho noma kuthiwa bayazama, ayi akuvumi kona, kwala kona bayasebenza nje emajalidini, kodwa kwamali abayisebenza emajalidini abayiboni. Bamane behlushwa nje amandiya, izalukwazi zamandiya zibawashisa amadilozi, kodwa kwamali abayenzayo abayisebenzayo abayiboni. Ngiyazi-ke ukuthi iningi lizothi le story asiphelele, kodwa-ke siphelele. Ngizosibeka lapho-ke isitori sethu okwanamhlanje. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.